Wosampukane. Nangu omunye usezosebenza naye. Mamukeleni. Uyena usuzosenzela umsebenzi. Njengamandla, phuma sikhulume. Hey, Lisa. Asifuna usiphazamisa manje lokhu. Hey shit, intombazane isilingo. Manje ngenze njani? Ngiphume noma wena uzom-attend? Mangaphuma wena. Kuzovele kube sobala senzani. Kulungile ngizophuma. Kwenze njani? Ubekwa yini esikoleni sami? Ngizofuna udosha and ngiyazi ukuthi ula. Kwaze kwabuhlungu ukuthi unolwazi olungekho. Ngaze ngakudabukela. Uzomdedela noma mhlawumbe ufune ngize ngenze umnyakazo. Oh, kuyathusa-ke usana ukuzithemba. Ngisho noma ungasaphelele. Uqonda ukuthini uma ngabe usuthi angiphelele? Usukhohliwe yini ukuthi ngikwazi kusukela kudala. Futhi ubuwumuntu onamandla. Kodwa manje ngeke usalunga. Ngiyazi ukuthi uyangazi, kodwa usoze wangenza lutho. Usuqedile ofuna ukusho. Sengihamba. Ngeke ngihambe ngamtholile udosha. Noma ufuna ngenze into engizoyisola ngayo? Enza noma yini. Futhi ngilangazelela ukubona lokho ozokwenza. Oh, sengikhohlwa ukutshela ukuthi awusenawo amandla. Lokho kusho ukuthi ngeke usakwazi ukusebenza. Hawu, kwenzakalani kanti? Hey bo MJ, ungibizela ukuthi uzongingxaphela nje. Yazi indaba mize, ingoba awukwazi ukugcina isikhathi. Kunini ngikulindile? Manje ngithethela lokho. Obvious phela ngoba ngingakwazanga ukugcina isikhathi and because khona into ebengibhizi ngayo. Ububhizi ngani Mizeni? Into yaziyo nje uba bhizi ngabafana. Hayi hayi hayi, Jay, uzongangithethisi nje nokuqala lokho. Okwesibili, ibaba abafana ebengibhizi ngabo. Uyazi wena. Mina ngizowazelaphi ngoba bengekho. Okay nje, ngoba phela ubungekho-ke ke. Ukuthathela pho ukuthi bengibhizi nabafana. Eyi kahle nje mfethu. Okay, ungibizeleni? Hey, sengibhekene na-appetite ukukhuluma. Okay MJ, iyona nto ongibizele yona la ukuthi uzongingxaphela bese uhlala phansi. Usuqedile? Cha mama, ngingaqedi. Ukuthi inkinga yami ngiyakukhumbula. Cabanga ngoba nami ngikukhumbula isithanda sami. Kodwa phela liyashisa ilanga lana. Asambe siyohlala ensunzini. Azi ungazi nami. Hey, futhi umuntu usiyathandwa-ke. Bese acatshangela ukuthi kuyashisa. Uyazi nje ukuthi ngiyakuthanda. Oh mama. Ngikhulu yazi ngakwenzela wena. Ngempela? Nguwe. Ngenzeni mina? Ngale into zakho. Ukujule nje nezidudla nje ngikhona. Ya, iyona ndawo enciphisa i-stress kuyona le, ngibuka i-view. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Kwangathi usastresswe le nto yamuntu wakho. Indaba kwenzakalani kanti? Inkinga la ukuthi ngasuke ngenza iphutha ngakhulelwa ngisemncane. Ngathi sengiyiteta ingane yami, ngayiteta seyishonile vele. Manje uTK wahluleka ukwamukela lokho. Wayelindele ukuthi uzobe ubaba yena. Akwenzekanga ngendlela ayicabanga ngayo. Kwacabanga ukuthi mina engibulala ingane yethu. Mm, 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 mm. Khona izwakala ngathi ijulile-ke le nteni. Ya. Okubuhlungu kakhulu ukuthi lo muntu lo ngihlukanise nomndeni wami manje. Abafowethu ngikhuluma nabo bazi ukuthi bakephi. Kwakona le ndawo engikuyona ngiyazi. Kokwakhe nje ngabe njengamanje siseMozambique. Oh, sengilande ngalanda. Awusho kuba igama lakho? Oh, mina ngulikhona-ke. Sekuyimina manje tshela wena ukuthi kumele uhambe. Ungazi wonakala. Amandla kaSathane awafiki kwaNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi ngizomnqoba. Anginaso isikhathi amavukane. Kuzomele ngihambe. Ngasho ngathi ngizokuthola. Uyogcina ukushaya abangangawe. Kuyomele uqale ujike before ulwe. Kwaze kwamnandi ukubona Ndlunkulu. Ufunani? Ngikwenzela itiye? Awu, mama. Yes, daddy. Ngabe right kodwa intokazi yami. Isi-right manje ngoba isibona ubaba. Kwaze kwayintokozo ukubona yami yami yami. Nami kuyintokozo baba kodwa benginesicelo. Ifunani intokazi? Ngabe ifuna ukhisi? Ukhisi uzolandela baba, bengicela ungicolele okwamanje. Zinkabi zami njengoba umama eseshilo bengisacela senze njengoba ecela. Hayi, bize la. Yam yam, i-peanut butter. Yam yam, idakhe elihle. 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 Oh, woza nethalente ubaba nabangani bakhe. Yazi weyinkabi, nginoplani. Yazi, adlaleni igame, igame njengamanje. Hhayi, lokho akusiyona inkinga. As long as umama engajahile. Hhayi, angijahile, singadlala baba. Awuze. Ya, adlaleni igame yazini, umshado. Mina ngizoba umfundisi, wena uzoba umakoti, kube umkhwenyana. Laba abanye kuba ababukeli. Yeah. Hayi, siyavumelana ngalokho. Ya, yazini. Wena makoti nawe mkhwenyana cela ningishonele ngala. Nina y'bukeli zami, buyani, hlalani phansi la. Ya, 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 ya. Oh, kuhle ukukwazi likhono. Manje awusho-ke, ubhizi ngani nje empilweni? Nothing much actually. Ngiyafunda nje kuphela. Wena ubhizi ngani? Eyi, yazi mina ngithola ngethuba lokuthi ngesikoleni umama angakwazi uku-afford ukuthi asise esikoleni sinobhuti wami. Kodwa ikhona into engiyenzayo. Ngakhetha ukuthi ngenze iy'nkondlo. Ha, kanti uyakwazi ukwenza inkondlo? Ungihayele eyodwa phela. Uthe wena uyabalapha ngaphakathi nezinkondlo zakho ziyabaphilisa nase belahlekelwe yithemba. Loba-ke manje ubhale ngobuhlungu bami. Uwacoba izinyembezi. Ngabuza ukuthi konakalephi, wathi uthule ungiphi isikhathi ngizokunabela lolu daba lami. Zahlengezela izinyembezi ebusweni bakhe zibe seziphuma zilandelana. Ubese ebheke esibhakabhakeni wamemeza wathi Nkosi, kungani wakhetha yami ingane? Jikelele umhlaba umngaka, kungani wakhetha ukuthwesa mina ubuhlungu obungaphezu kwamandla ami? Wagebisa ikhanda phansi. Wathi mina ngisayibona into engiyiphilelayo emhlabeni. Sengikhulekela ukunganqotshwa ukugula. Wathi konke engikuhlanganisayo nokuyigugu kimi umdali uyangiphuca khona. Mina bese ngikuphilela bese ngingakuningana. Bese ngiphilela lo wesifazane owangiletha emhlabeni nomntanami ongakwazanga ukubona ubuhle bomhlaba. Ngathi cha. Sula izinyembezi dadewethu bekuyicebo likaNkulunkulu. Wasukuma wama ngezinyawo. Wathi yakhuluma incebelana kaNkulunkulu yakhulumiswa kubafundi bakhe. Usho ngoba ungabazi ubuhlungu engidlule kubo. Usho ngoba ungawazi amacebo kaNkulunkulu ukuthi awubulele kangakanani umphefumulo wami. Empeleni lo Nkulunkulu engimkhonzayo ngihlanganyela nezitha. Ngoba bonke bafunga. Bonke bafunga bagomela baze bafunga nangemphefumulo yabo impala bethi wena mntanami angeke uze ubone lo mhlaba. Walwa qhawekazi lami. Wala waphetha. Wathi wena wakho umama uzokubona phezu kwazo zonke lezi zifungo bese bezibekile ngawe. Inkinga yakho bangibeka amabala bathi nginesandla ekushoneni kwakho. Lalela-ke ntombazane kamama. Kulo mhlaba esiphila kuwo bakwazi ukukubheca ngobende inyama ungayidlanga. Lokhu abakushoyo amampunge mntanami. Wena ubuyigugu kimi futhi ngazi ngikufanise ngisho nangegolide. Empilweni yami nasenhliziyweni yami kunesikhala sakhe esingasoze savaleka. Ubekuthanda umama futhi namanje usakuthanda. Nami bengifisa ukuculela iculo lesililo sabatwana uthula nanathula. Kepha sengiyokubona kwelizayo sewukhulile. Mntanami ngakuzala kabuhlungu. Ncese ntombeni, ungakhali, konke lokhu kuzodlula. Khululeka sisi, ayikho inkinga. Bengicela bandla ungisize uma ungakwazi ungitholele indawo engingakwazi ukugeza kuyona. Hayi khululeka, sambe sekhaya. Imake, angeke beze bethathe abazali bakho ufika nomuntu abangakaze bambone. Ngizobachazela, bazo-understand. Sambe. Noma ngabe ngiyaliphuza itiye, kodwa ngiliphuze kuphuma kwena ngoba uyinja. Oh, kwaze kwamnandi ukuba yinja. Manje uba igama lami. UBobby, uSpoti noma uMax. Wena uthanda liphi? Ungangimakethi mina. Angisisi isilima njengo-Azadi. Oh, iyahlangana lento. Wena uhleli nalo. Okubuhlungu ngisho noma ungasenawo amandla kodwa usenayo inkani. Engingakucela kona, cela ususe lo munwe wakho phambi kwami ngoba uyazi ukuthi nje iyaluma. Oh wow. Yazi angaze yaphoxeka kanje. And futhi wena uphuma phansi kwesandla sakho kumanzini. Kodwa wazi udlala amadlozi kanje? Yazini, ngeke ngitshele wena ukuthi ngenzeni ngasikhathi sini. Usuka lapha kwesigodlo sami. Dlibhezi singene ngaphakathi. Oh ya, siqale asike siqale ngala makoti. Umakoti, ngabe uyamthanda umkhwenyana? Yebo, ngiyamthanda mfundisi. Ya, ake size kuwena. Umkhwenyana, ngabe uyamthanda umakoti? Hayi phela lokho akubuza mfundisi, ngiyamthanda. Ya, yazi yayinhleke lento engiyibona la kuyithandana zami zenkosi bakithi. Ngithi-ke kuyibukeli zami, engabe ukhona othi lo mshado uma ungaqhubeki akaphakamisa isandla noma athule uforever. Oh, iya mfana wami, asike sikuze ukuthi ukhala ngani-ke wena. Hayi mina ngithi ngiyawumisa lo mshado. Angiwufuni lo mshado. Awu. Ngasiphi-ke isizathu-ke ndodana esingenza ukuthi umise lo mshado omuhle kanje? Eh mfundisi lo wangihlukanisa nentombi yami. Ngakho angifuni uqhubeke lo mshado. Hey baba, thula, yini manje inkinga yakho? Vala umlomo. Uyabona wena? Soxabana, yazi? Soxabana. Yabona bafethu iyangicika lento eyenzeka la. Noma nifuna senze njani? Siyeke le game. Mina engikubonayo ayingayekwa. Akuyekwa lo mshado. Umshado kumele uyekwe. Hayi cha mina mfethu, sicela singaweki umshado. Kukhona ukudla kuqala because I'm really hungry. Yabona bafethu ngiyathanda ukungimoshela imoto. Shuthi nasemshadweni wami ngizokwenza nje. Futhi ngeke ngisanimema mina emshadweni wami. Hayi ungixolele bafo. Mina bengiyitshela ukuthi sidlala umasigcozi njena. Ah, ah mina ngidlali, ngilambile. Eyokudla ndodana sobuye siyibone. Okay, before ngize nginishadise ngabe zikhona iy'mfihlo enithanda ukuthi nitshelane zona nje nobabili? Wedlibhiza. Dlibhiza. Hawu kanti yini inkinga yakho? Hey hey hey, okahle ntombi nesicefe. Ubona yini ukuthi ngiyakuzipha? Hawu, manje awusalazi igama lami. Sekuntombazane mina manje. Khuluma ngijahile. Ngikunika 30 seconds. Dlibhiza, awusangithandi vele? Minus 5 seconds. Shuthi usalele 25 seconds. Ngoba ungibuza into useless. Yazi kulula ukungiluza mina Dlibhiza. Okokuqala nje kule nto oyenzayo, umfana namamuthi. Minus 5 seconds. Susalele 20 seconds. Ngangijwayele laba nginawo amamuthi mina. Ukuthi angifuni ukukhuluma nawe. Hey yakuphoxa shame Dlibhiza. Umfana esahluleke kanjena. Angisona sahluleki mina Zandi because ngikwazile ukwenza ungikholwe kule nto ede ngiyisho. Yiphi lento oyishilo? Ukuthi uyangithanda? Angikaze ngakuthanda mina Zandi. Ukuthi benginomona nje uthando lwakho nodosha. Oh, ngempela? Yeah, okwesibili, ngenkathi oqade bekuthumba kwakuyi-prank leya, babethunywe yimina ukuze wena uzothanda mina. Oh wow, ngiyakunyanya Dlibhiza, ngiyakuzonda ngoba ungenza isilima. Mina ngikuzonda Azande, ukuthi angisenendaba nawe. Dlibhiza, I understand ukuthi awunendaba nami, kodwa mina ngisakuthanda. Azande ngeke mfethu, ngeke. Angikho kuwena. Kodwa ngiyakuthemba uzomthola umuntu ozokuthanda. Dlibhiza, mina ngicela wena mfethu. Ngizozilungisela wena, uzoba lento engiyifunayo. Cha Azande ngiright wena kwamanje. Mase ngikudinga ngizobuyela kuwena. Bye bye. Ngisilima yazi. Wonke umuntu akangithandi, wonke umuntu uyangijikela. Ba. Hawe ma Nkosi yami. TK ngiyaxolisa. Ukuthi manje oh Hayi ungachazi. Khululeka zonke izinto zihamba kahle. Ma uthi zonke izinto zihamba kahle usho ukuthini TK? Ngisho ukuthi okwaKhesari kuzobuyela kuKhesari. Hayi mina TK angihambi nawe. Futhi nje mina sengikhathele lokhu ngilandelana nawe. Sengikhathele lokhu ngihlukunyezwa wena le ndlela ongihlukumeza ngayo. Ya, uqinisile lapho. Kumele uyiyeke lento oyenzayo ngoba uma ungayeki sizokubopha. Oh. Wakhuluma intombazanyana enesibindi eyisiqhwaga. Konje wena lo ngishaye ngetshe. Hhayi, ungayenzi lento ngami, awuzange ngimina. Mangabe ngingezanga kuwena, ufunda ukuthula. Ngizokusakaza. Hhayi okay, ngiyaxolisa-ke. Ntombenhle, siyahamba manje. Kukuwena ukuthi ukwenza kube lula or kube nzima. Hhayi mina mfundisi ikhona imfihlo enginayo eyokuthi ngiyaphunyuka uma ngilele ngisayichamela. Hawu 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 mkhonyana. Uthini-ke manje? Hawu, ngaze ngaphoxeka yena mfundisi. Ayikho hlampe indlela esingayilungisa ngayo le nto. Ngicabanga ukuthi yona le nkinga ingalungiseka ukuthi lo simtholele iphempasi labantu abadala uyabo. Ah, no guys, no guys. This is funny. Ngeke. Hlekisayo la ngoba ngisuke ngikhiphe ezeni iy'mfihlo. Ungayenzi lento ibe ngathi owakho umshado ndoda. Ngoba umshado akusiwona owenu owami. Phulani mdoko niyashisa. Manje siyaqhubeka nomshado noma umakoti khona esinye isinqumo afisa ukusithatha. Khululeka mfundisi, ngizobekezela. Oh hawu, siyabonga. Iyawina i-team. So yena-ke umakoti ayikho imfihlo afisa ukuyikhipha yena. Mina imfihlo enginayo ukuthi angikwazi ukuthula, hlezi ngikhuluma. Yonke imfihlo iyangishisa-ke mina Nkosi yami. Ha ha ha, kusho ukuthi mama uzotshela abantu ukuthi mina ngiyayichamela. Cha, ngeke ngiyenze mina leyo nto. Shuthi nje ngizomela ukuhlezi ngiwasha iy'ngubo. Badaba, shuthi-ke le i-problem solved. Uyazi umkhwenyana you may kiss the bride. Nazo-ke, nazi le sitayela esasiqhaza nomama. Hawu. Hayi, engathi angikho sure mina mfundisi, ngisacela ukumisa lo mshado. Hawu, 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 hawu. Wahla mjay. Hawu, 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 hawu. Ndodana, bengizocela singasebenzisi amagama aqinile emshadweni. Sibuyele kuwena sisi. Yini eyenza ukuthi uthi ufuna lo mshado lo woma? Ingoba akakwazi ukuqabula. Yini engizoyenza mina naye engakwazi ukuqabula? Bantabami, imoya phansi. Uyabo le nto le inkinga encane engalungiseka kalula nje. Ayikho into ezolungiseka la qeda. Yazini, I quit. Awunasoke, nasoka, awunasoke, nasoka, uthule abazalwane. Amen. Awunami ngiyayithanda inkosi. Amen. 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 Ayikho into ezoba lula la TK. Mina ngisakufuni. Ngiyakudampa. Ntombenhle musuzenza ingane encane la. Angikusheli futhi angikuceli. Into engisho kuwena ukuthi mina siyahamba manje. Ntombazane, Khisimusi ufika kanye ngonyaka. If kuwukuthi wakwazi ukumshaya last time, mase ucabanga uzophinda ungishaye futhi. Tsek, vaya la. Likhona. Cela ungahambi bandla. Hey, tsek Cela wena, ngisehamba la wena. ungangishiyi. Tsek. TK. Kanti uthando olunjani lolu esinalo thina? Lolu lokuthi omunye uma enomunye akumele akhululeke. Ufuna ukuthi ngigcine ngiyisola ngokuthi ngakuqomelana? Hmm? Yabona uma uthatha isinqumo sokuthi uqoma u-TK, usuke uzibophezela impilo yakho yonke. Eh lalelana-ke we-TK. Mina ngeke ngizwe ngawe ngikutshele. Ngizwe ngawe, yeso. Angizwa. Kwenze njani wena? Awuzoma endleleni yethu. Suka la. Ha. Bantabami, nikhungethwe isinyama. Isinyama. TK, asimeni silalele ingane mhlawumbe kukhona efuna ukukusho.